Ngiphinde ke ngibingelele ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ngicela ke sivule amabhayibheli ethu. Incwadi yokuqala kaPetro chapter 1 sofunda uverse 16 nje kuphela. Incwadi yokuqala kaPetro chapter 1 sofunda uverse 16 nje kuphela. Nomthandazo ngiyacela ukuthi usethe ihlalo ke zalabo bungixoxela manje ukuthi bayeza basendleleni noma singabazi ukuthi bangaki ukuze ungadidizeleki mabengena. Okay ke siqhubeka nenkonzo esiqala izolo, inkonzo yobungcwele. Iyeza yona nje kahle. Ngiyamangala ke uma eyibeka umfundisi uMkhize ukuthi ulandeni la ekhaya. Ngoba isazoshuba ayikakashuba. Hayi isazoshuba ubungcwele. Kodwa mangiyibheka ngiyilalela ngathi izoshuba kakhulu kusasa. Hayi la izoshuba khona kodwa iya kancane nje ngokushuba. Uma uyibheka izolo ibithe kuba light izothi ukuthi kodwa yabona ntambama namhlanje ngiyakuthembisa uma kuwukuthi awukaphenduka uzophenduka. Ayike ngesonto ke uyobaleka nevenyameni. Mawukuthi usabaleka. Sibhekene nobungcwele nje ngomsankulunkulu. Ake ngifundeke incwadi yokuqala kaPetro chapter 1 verse 16 bese ngicela ubabukhoza omdala ke ngibahlonise kanjalo ngoba noma bebadala wabili khona omdala kakhulu akhuleke mangiceda ukufundisa. Phakamisa izwi ke baba obi mic ayisekho ukuze ukwazi ukungena la esirekhoda khona. Ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Ngiphinde ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngoba mina ngingcwele. Khuleka baba. Baba, wasazalele. Khuluma Nkosi ngezwi lakho lihle ukuthi nasindiswe. Sibe ngcwele, okufuna sibe ngcwele. Kodwa ngicela ukuthi ungasiza nguwe kuphela. Sisize Nkosi uJesu ngomakho ngcwele kuba izwi siliphile. Siliphile. Baba sisize. Sisize Nkosi uJesu kuba siliphile. Kulesi wafika ekhaya ezulwini. Ingabe isemile Nkosi impilo yakho. Khuluma ngayo sihlalele. Nkosi yethu. Amen. Amen. Ngingakaqali ngicabanga ukuthi ngenza iphutha lokungaxolisi. Ngixolisele ubaba umfundisi uDokotela uMthembu wala ekhaya ongekho. Izolo babonile ubengekho namhlanje akekho uzosijoyina ukuhamba kosuku. uNkulunkulu ngibusisile ke ngaye. Yena dokotela esinaye la wezwi. Uceliwe ke ukuba ayofundisa esikoleni seBhayibheli namhlanje esithize. Uthisha wakhona akekho. Wayesecela yena ke njengodokotela ukuthi ambambele ayofundisa. Uzobuya ngiyathemba ukuthi inkonzweni yokugcina mhlawumbe noma uyongena phakathi kulesibili angazi. Kodwa ngikholwa ukuthi uzobe sekhona ubaba umfundisi uMthembu udokotela. Ngiyaxolisa kakhulu befuna ngimxolisele. Asingene ezwini ke. Ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Umpostoli uPetro wayibhala le ncwadi eholo moya kaNkulunkulu. Abapostoli nabo babecaphuna ezwini lenkosi eliTestament elidala ngesikhathi sabo. Njengoba ke thina sinomusa ukucaphuna eTestamenteni elidala nelisha. Ngakho ke lento esiyenzayo ukuthi umuntu mayishumayela aquote ezwini into yayivele yenzeka. Uyasho uyaquota uthi ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Uma ebhala lawa mazwi ucaphuna esilifunda izolo uLevitikusi chapter 11 verse 44. Manibe ngcwele ngoba mina ngingcwele. Leli verse ke liyacacisa ukuthi amaKristu mawabe ngcwele ngokuba kulotshiwe. Ngamanye amagama kufuneka siyenze into elotshiwe.
athi uNkulunkulu kuJoshua, umthetho mawulotshwe enhlizweni yakho. Kufanele umthetho kaNkulunkulu ulotshwe enhlizweni. Athi komunye kulotshwa kanjani enhlizweni? Uthi uNkulunkulu ngezikhathi zokugcina lapha ku-Amose ngiyothulula umoya wami phezu kwenyama yonke. Uthi akekho umuntu oyofundisa omunye ukuthi nangu uJehova mkhonze, kodwa kuyobe kulotshiwe ngaphakathi. Kulotshwe kanjani? Ngoba uzoba unomoya ongcwele. Umoya ongcwele uyena-ke olobayo enhlizweni. Sike sayithinta-ke abase-Efesu chapter 1 verse 4 izolo. Wasikhethelani uNkulunkulu? Ngisho njalo-ke namhlanje. Yini asikhethela yona? Ngoba sikhethiwe sonke njengoba sila. Lithi izwi lenkosi njengokuba asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele singabi nakusolwa phambi kwakhe. Sikhethiwe, sikhethelwe ukuba ngcwele. Kaningi-ke sithi uNkulunkulu wasikhethela ukusindiswa ezonweni zethu, kanti akulona iqiniso lelo. Mawubeka ngolimi lwesingisi, i-primary reason uNkulunkulu asikhethele yona ukuthi sibe ngcwele, kodwa ukuze ube ngcwele kufanele usindiswe. Sikhethelwe ukuba ngcwele phambi kaNkulunkulu. Abantu abaningi-ke bayathanda ukuthi umuntu athi ngisindisiwe, ngithethelelwe izono. Angikhumbuli ngizwe umuntu esho boldly athi ngingcwele, okuyiyona into esikhethele. Ingakho ngeke ngayithinta izolo ukuthi bazalwana ke siyeke ukuphakamelana. Athi umuntu ngasindiswa, ngathethelelwa izono. Ake usitshele ukuthi ungcwele, sibone ukuthi lizophuma nelo gama lokuthi ungcwele. Ngoba mali ngakwazi ukuphuma kuphumela ukusindiswa kusona izathu esikhethelwe sona. Sikhethelwanga ukusindiswa. Sikhethelwe ukuba ngcwele singabi nacala phambi kaNkulunkulu. Masikhuluma ngokusindiswa, ingelosi mayikhuluma noJosefa ithi uza lapha kuMathewu chapter 1 verse 21 uza kuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu ngokuba nguye oyakusindisa abantu ezonweni zabo, kodwa ebasindisela ukuthi babe ngcwele. Umbuzo usamile obukhona izolo, ungcwele phambi kaNkulunkulu na? Imfihlakalo yokuthi sisindisiwe isegameni likaJesu, kodwa imfihlakalo yobungcwele isekuthenini uNkulunkulu usikhethe ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuthi ukuba sibe ngcwele sibe ngabantwana kuye ngoJesu. So kumele ube umntwana kuNkulunkulu ngoJesu. Ngakho-ke imfihlakalo yokusindisa isegameni likaJesu, ngoba izenzo 4 verse 12 kuthiwa ayikho insindiso ngomunye, futhi alikho elinye igama elinikeziwe ebantwini esimele ukusindiswa ngalo, yileli likaJesu kuphela. Intshumayelo kaPetro wayishumayela eqeda ukutshela umuntu wayenxibe eduze kwasesontweni ecela, ngoba abantu bakuthanda ukucela. Ngiyakhumbula ngisemncane, angazi baqala nini abazali bami, kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngiqala ukuvula amehlo ngihlakanipha. Uma ngithi ngifuna into, babethi hambe uyothandaza. Ngakhula ngazi ukuthi yonke into itholakala ngomkhuleko, ayikho into etholakala nje. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ubaba nomama babe ngabafundisi emishini ethize engeke ngisho. Ngangasakhumbuli, kubuya kancane engqondweni. Ngalezo ikhathi zethuke thina ibhluku elide laliyiluxury. Ibhluku nje linormal isikhindi nje. Kuthiwa ke ngacela ngathi baba ngicela ungithengele ibhluku elide. Bathi hambe uyothandaza. Mhlambe ngangino 5 years, kuthiwa ngagibela embhedeni ke. Kanti bangibuka la emfantwini omnyango. Ngakhuleka ngaqeda, ngabuya ngathi hayi sengithandazile. Kwathiwa linda uNkulunkulu uzokuphendula. Kuthiwa lishonanga lelo langa wafika umlungu engatshelwanga umuntu engiphathele ibhluku elide nezinye impahla. Yileyo nto ke sikhethelwe ukuthi sibe ngcwele, hayi sisindiswe. Sindiswa udlule ekusindisweni ube ngcwele, ngoba uJehova uNkulunkulu wakho ungcwele.
Ngakho ke ingelosi kaNkulunkulu kuMathewu chapter 1 verse 21 ithi mayitshela uJoseph uzozala indodana uyiqamba igama lokuthi nguJesu ngoba uyena ozosindisa abantu ezonweni zabo. Ngifuna ukuqinisekisa ukuthi igama lakho nalo namhlanje igama elalotshwe emaphakadeni kodwa uNkulunkulu ngoba wayengeke athumele ingelosi ngomuntu ngomuntu wakwenza kubazali bakho ngoba uNkulunkulu wenza into ayithandayo bakuqambe ngaleli gama onalo and ilona ozobizwa ngalo ngosuku lokugcina makuphuma umphefumulo. Uthi mayikhuluma umfundisi umkhize ngimthumele kwikhaleji umuntu mayisanda ukungena uthi umuntu mayefa ubizwa ngegama lakhe aliqanjwe lokuqala kuvele kuqhamuka izwi njengoba leli culo engilithandayo lithi nxa ibizwa amagama kwelizayo akubizwa amagama ibonga zibizwa azaziwe ibonga into yala emhlabeni kodwa igama lakho into yasezulwini. And njengoba abantu bebaningi nje ngilinganisa indodakazi yami nje ukhululiwe mhlawumbe ngathi bangakokhululiwe la uzothola bebaningi kodwa mase lisho lelizwi lithi khululiwe woza kuyoza lokhululiwe obizwayo hayi laba abanye uphuma umphefumulo ahamba ezulwini mayenze kahle zimhlangabeza ingelosi zobumnyama amadimoni mangenzanga kahle kodwa leli igama lakho lokuqala hayi lelawa amanye ilona elilotshiwe oyobizwa ngalo mawusushiya umzimba wakho. Ngakho ke sinikwe ke leli igama elabikezelwa likhe linye ngaphandle kwalo esimele ukusindiswa ngalo. Ngenxa ke yalelo gama baningi ababizele insindisweni kodwa bayingcosana bakhethiwe. Ngoba mawulalela kuthiwa uJohn 3 verse 16 uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanikela indodana yakhe ukuba ilona loyo okholwa iyangabhubhi. Wathanda ini izwe akathandanga individual kodwa mayisekhetha wakhetha individual. So ngegama lika Jesu sonke sisindisiwe kodwa bambalwa bakhethiwe. Ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi ukhethiwe kodwa kukwenza iqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho ngoba mawungakwenzi iqiniseke uzosala ubiziwe. Wabizwa uJudas Iscariot nabanye abafundi wathunywa uJudas Iscariot nabanye abafundi ngoba uyabizwa uthunywe ungakhethiwe. Ukuthunywe uyenze yonke into ukhulekela abantu aphuma amadimoni ushumayela ume phambi kwabantu basindiswe ufane nebhodi bakhomba izulu bayizulwini wena uyi ngoba ukhethiwe. Imfihlakalo kisekukhethweni lithi ke izwi Efesu 1 verse 4 wasikhethela kuye ngothando before the foundations of the earth ngaphambi kokuba umhlaba usekelwe sakhethwa. Ngakho ke ngisize mntaka baba wenze ukubizwa nokukhethwa kwakho kuqiniseke phambi kaNkulunkulu. Uyabizwa uya-apply emsebenzini ubizwe for interview mawungezanga ususele wena kufanele uzi-availe uvele uqinisekise ukubizwa kwakho ngokuthi ube present. Nawe ke qinisekisa ukubizwa kwakho kwasezulwini. Baningi abakhethiwe kodwa bayingcosana. Uqolo baningi ababiziwe bayingcosana abakhethiwe. uMatthew 22 verse 14 loyo. Abakhethiwe bakhethelweni ukuba ngcwele. Singakhohlwa sikhuluma ngesihloko sokuba ngcwele. Yiba ngcwele phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu sikhethe ngothando wayengaphoqa umuntu. Akho umuntu wayemkhombe ngesibhamu. Iyaqaka indaba yasezulwini. Ngoba akekho ophoqiwe kodwa uNkulunkulu unamandla. Uthi uJesu ngime eminyango ngiyangqongqotha. Ozwizwi lamavule ngizongena kodwa ozwizwi lamangavuli ngeke ngingene. Kodwa unamandla okungena. Isimanga lesi. Akekho ophoqiwe. Indaba ilele nawe. Yini ke wena ufuna ukuyenza uyenzela uNkulunkulu. Yenza ukukhethwa kwakho kuqiniseke ngokuthi ube ngcwele phambi kaNkulunkulu ngoba sikhethelwe ukuba ngcwele. Lithi esikhethela kuye uNkulunkulu. Asikhethelwanga ibandla elithize. Asikhethelwanga ikhaya elithize. Sikhethela ukuba ngcwele kuNkulunkulu. Uma sonke singagibela inqola yobungcwele
So akhohlwa amabandla esikuwone, so khohlwa amagama ekusingobani sikhonza uNkulunkulu. Ngoba yiyo lento esiphazamisayo yamabandla. Obandla lami. Kukhona abantu angizuwasha amabandla. Akathi umuntu eselizwe kahle iqiniso ngeke alishiye ibandla lakhe. Ngale kokuqinisekisa ukuthi ibandla lingelakhe noma lingeka Jesu na. Ukhuluma indaba enkulu Dr uXaba yokuthi asiye kumona befundisa. Mina ke ngiyithi anginalo ibandla ngoba ngidalanga umuntu. Anginayo umuntu mina. Owami umsebenzi lo engwenza manje ukunikeza ukudla. Nonke njengoba nihlezi la ngokwasezulwini nangokwami nibakhulu ningcono nonke la kunami. Mangithi ngokwasezulwini ngisho emehlweni kaNkulunkulu. Sibona lento ngisho ebholeni. Awukazuzwe kuthiwa iclub mayihlulwa iqoshe abadlali kwasala ucoach. Cha, kuqosha ucoach akusala abadlali. So uma nina ningenzi kahle uNkulunkulu uzoqosha mina nisale nina abese vusa umuntu ozonenza nenze kahle. So kusho ukuthi angiluthoke mina ezulwini. Ngiwumalusi nje. Okulusela imbuzi othi mangabe engasakuluseli ngendlela umqosho, awuqoshe imbuzi zakho nenkomo zakho. Cha. Manje ke iyasidida lento singabefundisi sicabanga ukuthi singcono. Nani ningabazalwane nenza abefundisi babe ngcono. Akangcono umfundisi ngalutho. Wena ongcono. Mawungena e-restaurant ufuna ukuyokudla, hlala phansi usonga izandla afika uwaiter athi ngakusiza ngani. Ngoba masingasangeni e-restaurant uwaiter uzoqosha umsebenzi awukho. So ama-customer makhulu kunomsebenzi. Nani nibakhulu kunami. Makungafike umuntu la angiseyena umfundisi. Ngakho ke yekani lento ukuthatha abefundisi nibakhweze phe kwamakhanda enu. uNkulunkulu uthathe nina wanibeka phezulu kwamakhanda abefundisi. Inina abazalwane niwisa abefundisi nibakhiphe endleleni. Athi mayekwenzele into wathandaza wenza ukuthi uNkulunkulu waphendula bese uyambonga. Umvalela izulu lithi izwi lenkosi usewamukela umvuzo wakhe. Ngidabuke ngalamabandla othi bowushumayela khona phela inyanga uhole ngoba labo bantu sebewutholile umvuzo wabo awusekho ezulwini. uNkulunkulu wethu uyalidala isu neqhinga ukuthi uzokondla kanjani. Asiyeke ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ube umsebenzi wala emhlabeni. Mina ngiqashiwe mina. Kodwa la ngiqashwe khona ngiqashiwe la emhlabeni. So kodwa indaba isekuthenini ngohola nini ekugcineni. Ngesikhathi uphila uqhubeka uNkulunkulu uthini funa umbuso wami nokulunga konke okunye uzokunika ngoba uyazi ukuthi uyakudinga. So ke uNkulunkulu ke uyasithanda usikhethela ukuba ngcwele. Thina ke befundisi sinenselelo yokuthi sibe ngcwele. Ngoba sisibonelo somhlambi usho njalo uPetro 1 Peter chapter 5 uthi nibani isibonelo emhlanjeni bese siyadideka ke thina cabanga umhlambi wasemhlabeni umalusi olusizimvu akakwazi kuba irole model yemvu ngoba mina njengomalusi mangingena etoilet ngihlala imvu ayikwazi ukungena etoilet ihlala mina mangidla kuphaka eplatini ngidle imvu idla utshani lapha ya. So malithi izwi thina sibe isibonelo somhlambi ingoba sihola abantu abafana nathi uzokwenza lento oyenzayo noma uholela esihogweni. So we need to set an example ngoba noJesu naye usishiyele isibonelo. Ngakho ke simele ukuba ngcwele ngoba uNkulunkulu wethu ungcwele. That is the main reason. Futhi sidinga ukuba ngabahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu. Nanti engifisa silibambeke manje. Uba umhlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu. uJesu wehla wazoba umhlanganyeli nathi egazini nasenyameni. Kusho ukuthi sazoba munye, walingwa njengathi,
wayetoilet njengathi, walamba njengathi, wagula njengathi. Nathi-ke sekufanele simukele isimo sobuNkulunkulu, si-enjoye sila emhlabeni ukuba sifane nenkosi uJesu, sifane noNkulunkulu uqobo lwakhe. Ijulile-ke leyo ngoba ibiza ukuthi ungasenzi isono. Ngoba ngeke ube nobuNkulunkulu udla isono. Ngeke ube nobuNkulunkulu hlulo ukulalela umoya kaNkulunkulu uma ikutshela ukuthi ungayenzi lento. Ngeke ube nobuNkulunkulu uma unenkani ethi umoya ongcwele musugqoka kanje bese uyagqoka ngoba ithempeli lakhe leli okufanele siliphathe kahle. Ke sibuke isimo ukuthi uba kanjani nesimo sobuNkulunkulu. 2 Peter chapter 1 siqale ku verse 3. Njengokuba amandla akhe obuNkulunkulu esinikile konke okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazi yena owasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe. Ngizozama ijulile lento eyambulela uPetro la. Amandla akhe uNkulunkulu obuNkulunkulu asinike konke okuqondene nokuphila. Kahle kahle ukube sonke besimkhonza uNkulunkulu ngeqiniso, sihamba ngobungcwele. Akekho kufanele atshele omunye ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Asikho isidingo sokuma kwami la. Ngoba sonke mase sinobuNkulunkulu uthi uNkulunkulu akekho yotshela omunye ukuthi khonza uJehova kuyozenzekela ngoba unobuNkulunkulu wena. Kusho ukuthi sisenenkinga masisamelwe umuntu phambi kwethu ngoba kufanele singamelwe umuntu. Ngakho ke amandla akhe obuNkulunkulu asinike konke okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazi yena owasibiza ngenkazimulo. Amandla obuNkulunkulu asinike okuqondene nokuphila nokumesaba. Ukumesaba uNkulunkulu, ukuqala kokuhlakanipha kungumesaba uNkulunkulu. So ke sidinga ukumesaba uNkulunkulu. Ngeke ngakhuluma nomunye kulezi insuku. Amazwi engizowaphinda ngisazi nokuthi ubani kubuya amazwi futhi ngiyajabula ngoba ngikhumbula. Angisazi ukuthi besixoxa ngani. uNkulunkulu wavela wakwambula ukuthi mtshela ukuthi akangisabi. Ngathi uyazi wena uNkulunkulu awumsabi wena. Anzima lawo magama. Kodwa ayiqiniso. Uma ungamsabi uNkulunkulu phila impilo ephambene nalokho okufunwa uNkulunkulu. Uma usakwazi ukukhuluma izwi elilimaza omunye umzalwane awumsabi uNkulunkulu. Uma usakwazi ukuthi mayithi uNkulunkulu ngomoya wakho ongcwele hamba uyothandaza ungathandazi ukhombisa umsabi uNkulunkulu. Kodwa sonke sizothi siyamsaba uNkulunkulu. Kodwa impilo esiphilayo iyasho ukuthi siyamsaba uNkulunkulu. Ngoba kufanele uNkulunkulu simesabe. Mawufunda izwi lenkosi kwizenzo, uNkulunkulu wayenza imangaliso bese abantu abazizwayo bamesabe uNkulunkulu. Abafundi behamba noJesu emkhunjini. Mayese bemvusa bathi siyafa Nkosi ukhona, uthulisa umoya, uthulisa ulwandle. Bangena ukwesaba bathi kanti ubani lo? Namhlanje makwenzeka imange bandleni abantu abamsaba uNkulunkulu ngoba izimange ezifake. Isimanga esiqiniso ofuna silethe ukwesaba kuNkulunkulu bethi abantu kanti ubani lo? Ebona lento ebiyenzeka lamanje. Ikhombisa ukumesaba uNkulunkulu. Ukhona ke yena yedwa. Ukhona umuntu engathembi la phambi kwabantu ewuye ezethemba khale phambi kwabantu. Akababoni laba bantu khala phambi kaNkulunkulu ngoba usaba uNkulunkulu. Ubukhona bukaNkulunkulu phakathi kwethu siyabona ngezinto ezibona sizenzeka. Njoba uzethemba nje ukhulile ungako ngeza lapha ngabantu uzokhala. Awukhali phambi kwabantu, khala phambi kaNkulunkulu. Ngakho lento eyenzakala izosihlulela ngosuku lokugcina. Ngoba uzothi mayethi uNkulunkulu ngangiphakathi kwenu, uthi Nkosi angikubonanga wawungekho. Abese kukhothela abantu abafike la, bama la phambi kwethu bamkhalela uNkulunkulu. Bese ubona ukuthi uNkulunkulu wayekhona. Awukwazanga ukumbona. Kwathi uNkulunkulu angasiza abangcwele. Sizo lokhu umoya akukhulumayo ukuthini.
ngoba uNkulunkulu uyakhuluma. Ngakho-ke amandla akhe obuNkulunkulu asinika ukuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazi yena owasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe. Esiphiwe ngakho izithembiso eziyigugu nezikhulukazi ukuze ngazo nibe ngabahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu. Nayikele ngayithini? Lezi izithembiso zenza ukuthi sibe ngabahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu. uJesu ube umhlanganyeli nesimo sokuba umuntu. Sekufanele thina-ke manje sibe abahlanganyeli besimo sobuNkulunkulu esikunikwa ukufa kaJesu esiphambanweni wavuka ngosuku lwesithathu. Uma uzihlola-ke mntakababa uzibheka, unaso enisimo sobuNkulunkulu kuwe na? Nongixolela-ke ngoba mina mayeseyibekile into uNkulunkulu ukuthi ngisho ngivele ngisho. Ngisho ngoba ngiyazi izokuphilisa mayisuka kuNkulunkulu. Kwenzeka kanjani ekhaya lakho? Ingane ilala ithi yaklinyeka ebusuku ukhona umzalwane. Kwenzeka kanjani lokho? Mina ngi-understand lento le. Namanje ngisalindela umuntu ozothi mayefike kwaNsibande walala thakalalanga athi eklinywa amadimoni. Ngoba ngozibona sengiwile. Akho dimoni elapha kwaNsibande ozolithola. Uma uthi awulali kwakho kufanele ufike ulala ubuthongo obumnandi uma ufike lapha ekhaya. Ngoba ngiumlilo ngiyavutha. Ngakho nathi asivutheni. Kwenzeka kanjani umuntu maye kwakhe ahlupheka ngalali? Letha lona wena kumntwana kaNkulunkulu awulali, uyaklinyeka. Bese uzositshela usindisiwe. Ayinxoleleni bazalwane, ngixoleleni. Ake silikhuluma iqiniso, ake uzinuka amakhwapha. Ukuze sihambeni sonke sezulwini. Izinto ezincane ezenzakalayo asizisebenzise zibe isibuko. Uzibuke bese uyabona ukukholwa kwakho. Lithi izwi lenkosi sihloleni nina nibone ukuthi nisekukholweni na. Uma kungenjalo ningabokulahlwa. Thatha nje lezi zinto ezibukeka zingelutho. Ukuyibuza nje inkosi kwenzeka kanjani ekhaya lami lokho? Kwenzeka kanjani ungazwani nobaba wekhaya wena umntwana kaNkulunkulu? Kuyaze ngi-understand lonto le. Yenzeka kanjani leyo nto? Ngizokutshela ukuthi yenzeka kanjani kodwa kufanele iphele. Mawufunda lapha kuMathewu 10 verse 34 uqhubeka lithi izwi lenkosi uthi uJesu angizange ukuletha ukuthula emhlabeni ngiletha ukuxabana phakathi koyise nendodana unina nendodakazi makoti nomalokazana abesethi izitha zomuntu kuyoba ngabendlu yakhe. Yini edala ungazwani ekhaya? Ingoba kubusa imoya ewu2. Umzalwane unomoya ongcwele ongakholwa unamadimoni. Nansi into edala kungabikho ukuzwana. But uma umntwana kaNkulunkulu uvutha, xosha lamadimoni asindiswe lo muntu oseduze kwakhe aphenduke. Kwenzeka kanjani uphila iminyaka umzalwane indoda ayiphendukile kodwa uyakholwa? Kwenzeka kanjani lokho? Okuzokwenzeka uzowa lamadimoni akhe agwinye ngoba wena umoya wakho ingcwele okuwena umdedela asebenze kuphumela amadimoni. Akube nokuthula emzini wakho njengomntwana kaNkulunkulu. I-challenge engikunikeza yona, yibani ngcwele ngoba mina Jehova ngcwele, usho njalo uNkulunkulu. uSathane immediately engcole engekho ngcwele wahamba waxoshwa ezulwini. Yini wena okungcolile kungabaleki emzini wakho? Mhlawumbe usadinga ukufasta ukhale kuNkulunkulu, uthatha 21 days noma 40 days. Khulekela ukuthi lo baba la ekhaya kaphenduke. Khulekele lezi ingane zala ekhaya zimukele uJesu zikholwe ngoba uma ungakwenzi lokho kuzowa wena. Ibani ngcwele ngoba mina Jehova ngingcwele. Masifuna ukuba ngcwele, sifuna ukufana naye, ayingeni into engcolile. Sike sakhuluma ngeJerusalema kulamaviki adlule, silichaza. Kuthiwa iJerusalema umnyango wesango uzuvalwa. Kodwa kukho ngcolile okuzongena kodwa kuzuvalwa. Hey, wena ungalala ekhaya kwakho ungavalile. Hey bazalwane, engathi asikakakholwa kodwa nayibona le ndaba. Safuna siqale phansi. uNkulunkulu wethu amaHubo 139 verse 5 uthi ngiyamzungeza umuntu ngemuva nangaphambili ngibeka isandla sakhe phezu kwakhe. Uma uzungeziwe ngemuva nangaphambili kwabekwa isandla phezu kwakho,
kwenzeka kanjani izinto ezingafanele zenzeke kuwe kanti uzungezwe ubani lo beka isandla sakhe phezu kwakho yazi ukuthi besingamkhonza kangcono wabo uNkulunkulu uma singasifunda ukuzihlola uyeke ukubuka amanye abantu uyeke ukubuka amanye amabandla uyeke ukubuka abanye abazalwane uyeke ukugxeka nasebandleni uyagxeka uyahleba ukuzinuka amakhwapha nje wena kulikhunika ukuzinuka uyikhwapha ayikho into ejule njengaleyo yazi ngaqhamuka omunye umuntu azokutshela isibanibani yazi ufaka iperfume ikhona iphungo engalizwa kahle awuzizwa wena uzwa omunye umuntu but kukubiza ukuthi uzinuka ikhwapha uzizwe before uzwe omunye umuntu umzalwane ofuna ukufana noNkulunkulu wenze njalo ibani ngcwele ngoba mina Jehova ngingcwele siqhubeka no 2 Peter chapter 1 siya ku verse 5 manje ngalokho okay no ufuna ngibuyele ku4 ukuze simqhube verse 5 esiphiwe ngakho izethembiso ezigugu nezikhulukazi ukuze ngazo nibe ngabahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu nibalekela ukubhubha okusezweni ngezinkanuko uma unesimo sobuNkulunkulu balekela ukubhubha okusezweni ngezinkanuko ngakho ke uma ke ninesimo sobuNkulunkulu ilaleleke uverse 5 nengezela inkuthalo yonke nelekele ubuhle ekukholweni ngoba ninani nesimo sobuNkulunkulu ukongezela ukueda kuthiwa ke nengezela uthando nengezela inkuthalo yonke nelekele ubuhle ekukholweni ukukholwa abantu abakufuni ngoba thina sinabo ubuNkulunkulu kukubiza ukuthi ube nobuNkulunkulu ukuze ukukholwa kube kuhle kubiza ukuthi ube nobuNkulunkulu ukuze ukhuthale ekukholweni bese kuthiwa ke nasebuhleni nengezela ukwazi akekho umuntu omubi njengomuntu omuhle engazi kungekho lutho la engqondweni muhle usibanibani kodwa ingqondo ayikho ngcono umuntu omubi ngokudalwa abe nengqondo so ke uma unobuNkulunkulu wengezela ubuhle ekukholweni nasebuhleni wengezela ukwazi ngoba unobuNkulunkulu ubuNkulunkulu umoya ongcwele mawufunda lapha ku 1 Corinthians chapter 2 usitshela ngokusobala uqala lapha ko10 ukuthi sihlola okaNkulunkulu ngomoya kaNkulunkulu awukwazi ukuhlola ukaNkulunkulu ngena umoya kaNkulunkulu ngoba okwakho kuhlolwa ngomoya wakho so uma ke sinomoya kaNkulunkulu sazi okaNkulunkulu khona lento kabayithandayo kabefundisi bebalekela ukuthatha iresponsibility neaccountability yeke ukutshela umuntu ukuthi uyona kuthi hayi ngeke uzotshela umoya ongcwele ngeke uzotshela umoya ongcwele mina ke sengiyabuza wena mfundisi awunayo umoya ongcwele kanti wena lokho okukhulumayo akusho umoya ongcwele uzotshelwa kanjani umoya ongcwele umuntu owonayo ngoba akanaye umoya ongcwele usebenzisa wena mtshela akatshelwa utshela umoya ongcwele siyayizwa manje ngiyamthanda kodwa uNkulunkulu ngiyakuthanda nokukholwa ngoba umuntu uvela azihlaze engaboni ukuthi azihlaze yazi indaba ezihlaze engaboni uNkulunkulu usuke evezela wena onamehlo ukuthi umbone hawu kanti ubani lo asho nje impela umuntu emphambi kwabantu bafowethu asisuhlaba izono zabantu moya ongcwele uzoyisebenzela engani usebenzisa wena omela ukuthi asebenze uzozwa kanjani umuntu esesonweni sicasha ngomoya ongcwele kanti wena unani wena usekukhuluma ukushuba thi ngikutshele mhlawumbe uzokubona uzokuhlangane nakho ngelinye ilanga ngisanda ukuqala uba umfundisi mhlawumbe nginonyaka owodwa ngibiziwe kwelinye ibandla ngapha kwamaphumulo ngifuna ukusho ukuthi umoya ongcwele usebenzisa umuntu ukusiza umuntu ongenamoya ongcwele bangibize kuleli bandla fike ngizoshumayela ngangisemusha impela ngithandaze khumula kahle wawolesibili Nkosi ngizofike ngithini lapha ngiyambonga ke mina uNkulunkulu wangipha lento ukuthi uyangiphendula mina
Angithi ke manje wafika noma sengibizile ngahamba ngayoyisisa ebandleni elithize wathi angishongo ukuthi ngene ebandleni ngithe yakhe ibandla lami angifuni mangikuthuma ukuthi usazotshela ibishop lakho noma umphathi wakho funa mangikuthuma usuku uhambele la uyakhona phuma la ngikubizelanga ungene kumuntu ayike ngaphuma ke ngase ngishithike kuyena Nkosi njengoba ngingazilutho ke nginje ngicela senzivumelano nawe noma yinini mangibuza utho uyongiphendula ngoba akekho ngizothi ngiyobuza kusibani bani ngoba uthi angaphathwa umuntu ngiphetho wena senze isivumelwano saqeda so mangiphuma ke ngiyoshumayela Nkosi ngizofike ngithini kuleli abantu bangiphendula ufika ushumayele ngobungcwele ngathi ngiyabonga Nkosi njengoba namanje ngithe mangibuza wathi lemvuselelo le eyobungcwele kuthema kungumgqibelo ngahlala phansi ngadonsa iBhayibheli lami ngathandaza Nkosi ngipha amavesi obungcwele wanginika nje futhi kahle the ngisathi ngibhizi nawo wayesethi ungakhohlwa khulume ngeenwele ezixhunyiwe khulume ngegolide emazinyweni khulume ngokuthiza amashiya nangayonke lonto leyo ngathi yebo Nkosi ngoba ngiyalalela vuke ekseni ngesonto ngafika mina ke isikhathi ngiyasidina ke ngafika before time ngiphelezelwa izinsizwa ezimbili ezazi ngakholwa kodwa nje ke phela wona uma usanda ukuphenduka unalaba abangana abangakholwa bethanda ukuhamba nawe noma kwangabangana abatheni ke babesebenza nomama esibhedlela bangiphelezeleke sihambe sibe nje right in time ngisazi inkonzo engena ngobani sifike 30 minutes before time ngeniso sihlale enkonzweni sihlaswe phambili njengoba behlezi abefundisi abantu abazalwana bekho sihlaleke sixoxa kuthe sizwa kuqala ukucula qala imvunge bayangena abazalwane hawu waqina umculo hayi cha bayangena hawu ngithe ngithuka baba umfundisi wakhona wayesanda ukushona ngikhuluma ngokuthi umoya ongcwele maye kuwe mfundisi musuthi umoya ongcwele uzosiza umuntu thema kuqalwa okungakaqalwa ngibona qhamuka ngapha emva ngihlezi phambili umama umfundisi sokuyena ophethe uyibishop angene azosibingelela mangithi ngiyabheka uyayikizela ekhaya haya athema iqedwe ukusibingelela ngathi Nkosi ukushumayela kanjani ngesono usibhekile na angithi mina ngitshelwe ngayizolo ukuthi ngoshumayela ngani ngishumayela kanjani ke Nkosi umphathi webandle nje yazi waphendula wathini Isambolo 21 verse 8 singicheke ngoba kade ngagcina ukuthi caphuna lelizwi kodwa ngicabanga ukuthi lona impela singilivule ngilibheke Isambolo 21 verse 8 wavela licaphuna ilona impela lithi maliqala lithi kepha amagwala nabangakholwayo nabaneliqhubeke walavelela nje izwi amagwala wangena ezulwini Isambolo 21 verse 8 ngasho same time ngathi ngiyaxolisa Nkosi ngizoshumayela qhubeka inkonzo isiqalileke khona umama wayekhona challenged mayisukuma kangimazi siyasukuma usethi bazalwane ikhonia ingibambile ikhonia ilezi inhlamvu zamehlo ngibambekile namhlanje bazalwana nginiboni kuyafilizela nje kuthi obese ngibona ukuthi akaboni kahle kune item ayirenderisha ngisazi ukuthi kwakuyini kodwa wasukuma iqolisela wathi bazalwana nginiboni namhlanje ngibambeke kakhulu emehlweni kuyafilizela nje ngikwazi ukubona ukuthi ubani thema iqedwe usho njalo ukukhuluma uNkulunkulu wathi before ushumela uzoqala ngayo umkhulekele bese uyamtshela ukuthi before kuphuma inkonzo uzoletha ubufakazi yathi challenge le wathi uSathane makungasenzeki usumtshela uzoletha ubufakazi phambi kwabantu nami ngezwe ngathi liyesho liyangiduduza lelizwi labuya leli alathi amagwala wangena ezulwini ngathi Inkosi kulungile ngiyavuka qhubeka inkonzo sengizobizwa ngezwe kuhlaba izandla la zahlaba ngathi kwenze njani kwathiwa ngikunika amandla
hayi ngathula mangisukuma ngaqala ngakho ngicela umama lo kanje ngimazi ngithi ubani eze la phambili uNkulunkulu uthi ngimkhulekele before inkonzo iphumuzo lethu ubufakazi kunzima umfundisi ayeza umama ngimkhulekele ngiqede hamba ohlala sengiyaqala bazalwane mani ngaphindanga nangimema kulungile kodwa into engizoyikhuluma namhlanje ningixolele kuthiwa ngizoyikhuluma ngilevel intshumayelo phela inzima kuyayikazela la sengiyababuka bonke manje kuyalenga kuthe balingisa umama umfundisi wabo ayike ngashumayela ke ngaqeda ngahlala phansi kufanele phela ngihambile ngidedela umnikazi womuzi wasukuma umama umfundisi qala iculo sengibheke phansi ithi hey Nkosi yami wathi mayiqeda wabamba inwele zakhe wathi bonke abanjengami kanje abasukume beze la manje ubaba uNsibande abakhulekele ngathi kanti uNkulunkulu njani ngithi ke mina thina befundisi ngikhuluma ke ngoba ngila ku WhatsApp baningi abefundisi ba over 400 egroupini abazoyizwa lentshumayelo asiyeke lento yokuthi siye kukuhlaba isono sithi umuntu uzotshelwa umoya ongcwele ngoba umoya ongcwele okuwe usebenzisa wena ukuthi umtshele isono kodwa mawukwenza ngenyama ngangophuma ngihlehla ngishaywa kodwa ngoba ngikwenza ngoba kusho uNkulunkulu baphenduka laphenduka ibandla lonke wathi lo mama umfundisi next week siyakuthembisa baba uNsibande masifika la akukho umuntu obenenwele nje ngakho ke uNkulunkulu ufuna sibe nobuNkulunkulu kuze masenza izinto zenziwe uyena through us zenziwe uyena zingenziwa yithini ngoba mangenza izinto ngokwami uzolimala omunye umuntu ngoba sengize ngafike inweleni ngathi sengizodina kufuna ngisho lento le uyayibeka uNkulunkulu uthi ubaba umkhize lo sashona wokugcina wayekade eshonile on Friday wavuka ngomgqibelo uthi ubaba umkhize ngale ukhonjiswe laba abantu abanenwele ezixhunyiwe maye bakhonjiswa ziyabashisa zinamathele bayazidonsa azisasuke mayisevukileke uthi umphathi wakhe wabasha wesifazane wayenenwele njalo uthi ngamtshela ngane yami yeke lento ayifuneke ezulwini wanenkani wabazalwane banenkani abafuna ukuzwa maye nenkani uthi ngamtshela ngase ngiyamyeka sahamba isikhathi wagula mayesegula kwambamba wahlangana umndeni waphuma umphefumulo thethi sakhala umphefumulo uphumile yavuka intombazane yahlala ngezinqeqinqo mama gijima uyolanda isikele ususe lento bathe ezulwini ngeke ngingene nginalezi inwele basathukile laba bathuswe yilento nangumuntu evuka mama ngithe landa isikele ungigunde isikhathi sinane siyahamba abanjwe ke inomfiki mama ke ngesikhathi sakhe asilanda isikele wathi mayingena naso athi intombazana usu late mama ngesihogweni waphuma umphefumulo iba nenkani ke uphikise okudalileyo uthi Nkosi wangidalelani nganenwele emfushane uthi Nkosi wangidalelani ngamnyama mina ngifuna uba mhlophe njengomlungu uhambe obleach ubuso ngeke ulithola izulu lithi izwi leNkosi kungasho inokubunjiwa ngibumbelani kanje simele ukuneliswa into esiyona ngikhuluma ngobungcwele mina ngikhuluma ngobungcwele ngitheke hayi kakashubi sazoshuba hayi kakashubi sazoshuba kodwa nje ngikutshela ukuthi yibani ingcwele ngoba uNkulunkulu ungcwele awukwazi ukuphikisa umdali wakho athe kunike kahle amazinyo amhlophe uzogaxela lakho uzihlobisela ini ufuna ukubona ubani kufanele siungcwelise umzimba esiwunikezile ibani ingcwele ngoba mina Jehova uNkulunkulu wenu nginjani ngingcwele masingakwazi ukuba ngcwele bazalwane ezulwini kungcwele uNkulunkulu wethu ungcwele
indodana yakhe ingcwele wasinika umoya ongcwele. So indawo yomuntu ongengcwele ayikho ezulwini, hayi ayikho. Ikhona emukela abantu abangengcwele isihogo. Athi umpostoli Paul, masinikeleni imizimba yethu ibe umnikelo ophilile nongcwele kuNkulunkulu. Umuntu aguqulwa isimo ngokuthi yenziwe entsha ingqondo. Isimo somuntu asiguquki ingqondo ingaguquliwe. Ingqondo esetshenzwayo, ngoba ingqondo engasetshenziwe ubona ngomzimba, ubambelela okudala, wazi fashion umuntu. Ubheka ukuthi yini enjani bayibeka kanjani? Yini what is in? Yini trendayo, ngiyabonga baba. Yini trendayo mase khulunywa ulimi loma social network. Asithembe ezulwini, sibambelele avangeli lakudala, ngoba uNkulunkulu umdala, akashintsha akaguquki. Ngisho ungaguquka nesikhathi. Ayisikhuleke baba, siphambi kobuso bakho siyabonga. Izwi lakho liyaphila linamandla. Sisize sibe ngcwele ngoba wena ungcwele. Sisize uNkulunkulu wethu ukuba sikulalele moya ongcwele, ngoba masingakulaleli uyaphuma ushiya umuntu uhambe, abese phuphutheka umuntu abheke esihogweni. Ngiyakhuleka Nkosi, nanti ibandla lakho lingcwelise, nalo livume lizingcwelise phambi kobuso bakho. Siyabonga ngale nkonzo, dumo lonke silinikeza wena lukufanele, usukela umhlaba ungakabibikho namanje kuze kube phakade. Sicela ngoJesu Kristu ophilayo, amen. Ngicela ningculele leli culo ubani elithi nengubo sinikiwe. Ubani 191 angazi 199. Ngiyacela ningiculele lona uMC eseza phambili.